Wafethu ake nitshele mina. Le ndoda ehlezi izenza umuntu ohlakaniphile kuma political views ala eSouth Africa ebizwa ngokuthiwa uRutendo. Ngokuzalwa le ndoda yaseZimbabwe. IZimbabwe kumanje bahlongoza ukuthi ngomhla ka-31 July bazoba nemarch bafuna ukuholda ugovernment accountable waseZimbabwe. Lo mfowethu kuthiwa uRutendo hlezi enembono nobuhlakani ngezwe laseSouth Africa. Uthule uthini manje? Buphi lobuhlakani obungaka? Because the last time ngibuka enye yama interviews akhe lo mjidi kuthiwa uRutendo wayekhuluma ukuthi eZimbabwe kunama great opportunities, kunama business opportunities, i-economy yaseZimbabwe iyakhula, kwasho kwacima kanjani. Njengamanje ke weRutendo, njengoba uhlezi ubiza opresident bethu ngamagama, ubiza abantu abaprominent bakulelizwe ngamagama athile athandwa uwena, ubeka imbono nama perception yakho ngama political ideologies ekumele asebenzele ama messes ale country, ukuthi wena uyona ne part and parcel yabantu bethu bakulelizwe, ukuthi uhlala la uzale izingane lawa unezingane zama South Africans. Lokho akusho ukuthi usuyi South African, uMzimbabwe wena, uyigwala elibaleke ekhaya kubo. Ufana nalama Nigerians aqhashazwa isidumbu lesekuthiwa uTinubu lapha, athule ngathi afile le eNigeria, kodwa mayifika la eSouth Africa akwazi ukugoloza, akwazi ukusitshela ukuthi anamalungelo. Nawe Rutendo ufana nabo. Ngeke kufihlele thina awunawo ama-balls wena, awunawo ama-balls wena. Ubhizi uzoba yinje khonkotha kamakhelwane ekhaya kini magqekezwa uyathula ucashe kamakhelwane. But lento yazi mfethu, sibagada abantu abanjengoRutendo abazenza ngathi bayinto ehlakaniphile la, beqhamukela ngesilungu esiphezulu la, bezenza izinto ezifundile la. Nali izwe lakho, izwe lakho liyangqonqa as we speak, liyasha. There's a possibility ukuthi labantu abavela online bekhuluma ngokuthi akuprotestwe bazoboshwa. Ngibonile umunye umjita futhi angazi noma amajita awuthuna noma umunye oyedwa yino prominent la ku TikTok organize march uboshiwe lapha eZimbabwe. Awukhulumi ngani Rutendo? Unomlomo manzi la kungamela ube nomlomo manzi khona. Abo wena kanye nabo bonke labo zenabo ngalendlela ozenabo ngayo la. Mele understand ukuthi akulona izwe leli. Niqubile la, akumele kube yini enemlomo emide la, nisitshela ukuthi ezweni lethu kumele kuphilwe kanjani. Nali umnangangwa indoda ena 83 years inibambe ngama-balls ngale ezweni leni, nibalekile nibhacela emva lapho nizozenza clever, nihamba ama-podcast la nizokhuluma izilungu eziphezulu ngicabanga ukuthi asinizwe. Ayikho into esidinga ukutolikelwa yona, sizwa yonke into eniyikhulumayo weRutendo. Sikhulumela umsangano la. Phuma niphele endabeni zaseSouth Africa, focusane emazweni enu, nilungise izizwe zenu, nilungise amadolobha enu, sikwazi nathi ukuthi sisuke la sivakashe emazweni enu. Hawu, njengoba nibona amaPutukezi lapha eMozambique koshayishaye esagcine yonke into isase on point, bekwazi sikwazi ukusuka la sivakashe sekhona, noma sebesidakelwa abantu bangale benza ngazathi sizele ukuzobhaca njengani ngale. Thina masisuka la eSouth Africa siyovakasha noma ngakuliphi izwe, sisuke singayele ukuyobhaca noma ukuhlala khona, sizenza ama-citizen akhona singekhona. Sisuke siyiswe into ethile futhi size ngokomthetho. Abase South Africa bathole emazweni amanye illegally, abantu abasuke bezoganga lapha, abantu abasuke be-connected nokuganga. Akusiba ama-South Africans ukuthi asuke esuswa izimo zala eSouth Africa, cha. So nani ake nilungise amakhayeni madoda, ngenilungise izizwe zenu Rutendo kanye nabanye obhululu abafana nawe abahlakaniphela indaba zakamakhelwane kodwa ezasemakubo. Tsi umlomo awubonakala indawo nobuhlakani bakho. Ngithi nifunde kakhulu Rutendo, ake nifunde lo mnaka ngwaka amadodana o83 years anixakile lapha. Niyeke thina la, even if to President Ramaphosa unama shortcomings zakhe, lokho okubhekane nathi la eSouth Africa, upresident wethu lo akusiwo upresident ukuthi nina amaZimbabweans nigijime nizophuma la online nizomdelela nimkhulumisa nomi kanjani. Ubaba wethu la eSouth Africa, hayi wena owena unixakile lapha. Akafuni nokunirepatriate, akafuna nokuthi uyantshela ukuthi akanawo nama plans enu njengoba nibuye.
akekho nezinto angathi ufisa ukuni-implicatela zona but lani busy nizoloku nibanga umsindo. Iy'ngane ziyaphumela obala la zi-active Rutendo, zifuna abantu abanjengawe kanye nobhululi bakho la benibhace nabo la nizenza iy'nto ey'hlakaniphile la. Hlezi ngisho mina ukufunda academically nokuthi unemali leyo nto ayisho ukuthi uhlakaniphile, akusho ukuthi uhlakaniphile. Nabantu abaningi ngabo abahluphekayo mfethu abahlakaniphe ukudlula. Ukuthi nina nifika la nizokhuluma iy'lungu Rutendo, ndoda engenamasende, ukuhluleka ukuface indoda ena-83 years ezweni lakho bese uzoba nomlomo kamakhelwane. Aphinde uvele kulama podcast la eSouth Africa. And nani bafowethu oPenwell nobani laba bamkhonzile lo Rutendo, abampraise, abamenza ngazathi umuntu ohlakaniphe ngaleyo ndlela. Cela nisiyeke ngalamakwerekwere ahluleka kumela amazwi abo bafethu bese bezoba ngumsindo la ekhaya, bezenza izinto ezihlakaniphile la ekhaya. Wathula uyena lo Rutendo, wathula wangathi ubulewe kuphuma le documentary yeGold Rush Mafia. Angikaze ngimuzwe ekhuluma ngayo. Sayibuka ke thina, sayibuka yonke lama episode awu4 ayiphumile lawa ya. Awu4 noma awu5 sawabuka wonke. Yabo, singakutshela yonke into kusuka nokuhlala ukuthi iGold Rush Mafia kwenzakalani kuyona. Bona uRutendo lapha ungathola baya benefita from lapho. So nje Rutendo kanye nayo yonke igenge le oshomana nayo nizohlakaniphela la eSouth Africa, anisiyeke. Naki indaba zasemakini niphume nje emzini yabantu. Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Unkomondo send a message to a Zimbabwean man Rutendo uhlala la South Africa and uhlezi eyakhuluma nizabadala South Africa, uhlezi agceka ma South Africans ngokuqosha ama foreigners la South Africa sengukuthi South Africans are xenophobic. Uhlezi nje atfaka indzabeni tebantu bala South Africa, yet yena he is not a South African. So unkomondo send a message kuye ukuthi uligwala uRutendo uhleza kumenza abadala South Africa patakati khulumi tenza batasezimo uthi yashe yangqonqa izim dinkinga, but yena uthulile ubhaqile lana like a coward. Uma khulunywa izatase South Africa kuba nguye umuntu oqala ukudreka ama South African, ukubhesha ama South African, calling them all sort of names, calling them xenophobic. But naku ubheka impilo mpethu uboshiwe le eZimbabwe, boshela indzaba yokuthi beka organize a strike 31 July this month ukuthi 2030 ngavuselelwa contract ya Amunangagwa yokuba i-president. But they are here in South Africa, they are quiet. Uthi unkomonde uligwala because inzatala South Africa nguye number 1 ukuthi ikhuluma, but asizim uthulile kayengane ezimamba yosita because naye is a Zimbabwean. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.